baba umbali wakaZimu ubuze ku Facebook akakaze eze la esontweni. Okay. Baba nginenkinga ngalimala emsebenzini. Abasafuni ukungiholela. On Monday sizobe sinomhlangano neHR ngicela umusa kuNkulunkulu bangiholele. Bazomholela. Bazongena kwi-negotiation. Nomhlangano ozoba khona izoba mbili. Yilo akaya kuwo bazophinda futhi bambize for the second meeting. Ulindele sami kunenyanga kazibalayo. Kodwa bazonegotiate naye ukumholela not zonke lezi ezimbalwa. Yebo. Okay. Umtshela uthi she must accept. Yebo. Wadlula nalo laya to this direction ka-CCMA, she will lose. Yebo. Amen. Amen. Danke. Ngiyabingelela baba nebandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Young man, someone. Baba nginombuzo about the prophetic. All right. And I hope I can phrase it right. Kodwa umbuzo uthi, is it good for someone? I know ukuthi there are many offices Okay. in the spirit. So is it good for someone to desire not to be a prophet but to be in the prophetic, to be able to receive instruction All right. on how perhaps to pray if you're an intercessor? Okay. Or a message you should preach if you're a preacher? Is it good for someone to desire to be able to tap into that specific anointing, yokuba prophetic, when God needs you to be? Kuhle kakhulu lokho sana. And uma kukuhle kumoya ongcwele uyakwenzela umusa ukuthi lolu gcobo lwehlele kuwe. Ngoba uNkulunkulu ufuna inhliziyo evumile nethandayo. Kunabantu sane ababa anointed bagcwaliswe ngogcobo lukaNkulunkulu bakhiwa. Kunabantu abazelwe be anointed by God. Okay. Kuhle ukuthi umuntu ngihlale ngisho ngithi umuntu othi ngiyathanda ukwenza intando kaNkulunkulu kulula kakhulu kuba umguqule enze yona futhi umlekelele enze njengoba uNkulunkulu efuna. Ukunomuntu othi I am called kusho yena athi I'm called kulula kunzima ukumlekelela because indlela kaseziprogramme ngayo engqondweni ayisakwazi ukuvulela into ezintsha. Usazi abakhulu nabancane, usazi nanokuthi ubani okumele amenze ini, and ukuthi nalo acabanga ukuthi uzomenza kona ave ngayenzi. Uzafe gijima ugcobo egijimisa ugcobo linamandla, kanti ugcobo linamandla likwi change of mindset. It is good, son. Ngiyabonga baba. And then my question is, then if kukhona umuntu who desires that, what are the ways one can go into achieving that? Kunabantu aba-gifted by God. Babizwa kuthiwa ba-operate in a higher level of anointing. Those particular people bayakwazi ukuthi baku-impact. They can pray for you, and when they pray for you, automatically amandla ehlele kuwe. Secondly, uNkulunkulu uyamthanda umuntu khaba ohamba extra mile in seeking him. Angikwenza le-example. Kunabantu who are good to pray here in church. Bengathandaza la esontweni right now kuze kuse. Kodwa in their private space, they don't pray. They don't pray. Uyabona, if you are in this usendaweni enjengale, already in an acceleration, kunamandla kaNkulunkulu nje akhona. Ngamanye amazwi uma move in this place, you don't even
have a need yokukhulekela amandla avela khona. Umuva kwi-environment egcwalisiwe already ngamandla kaNkulunkulu. Nansi into ethandwa uNkulunkulu ukuthi uyakwazi yini kwi-private space ukumuva ngathi la kodwa ubungekho la. Sandelwa abantu abangama-intercessors when they are in church, but mabengekho endlini kaNkulunkulu they are not. Umuntu othandazayo umbuzi uyabonakala. Umuntu nje othandazayo ngisho ukukhuluma kwakhe, ngisho ukucabanga kwakhe, umuntu othandazayo. Amen. Amen. So to go straight to your question, yes, uma kukhona umuntu onogcobo lukaNkulunkulu oluphezulu osetshenziswa uNkulunkulu, uyakwazi ukukulekelela to pray for you, bese yakutraina, iyakunikeza guidance ukuthi how to pray. Kunohlobo lomthandazo ongalithandaza manje uNkulunkulu ehle, kodwa isimo sakho kumele siguqulwe. It's a story of another day. Sonke we can pray, le ndlini singathandaza sonke, kodwa kunondlela esingathi masithandaza ngayo sithandaza uNkulunkulu ehle. Those are part of trainings owathola privately uma usulangazelela ukuhamba noNkulunkulu, futhi kunevumelwano zakwamoya ozenzayo that will cost your life. Amen.